shado samqoka ngalendlela ukuthi impela hayi ungafiwa ngawo into ukuthi kuyaphunywa emshadweni kuya divorce hayi yayingekho kuyena kakhulu into angiyithanda kuyena kwakuwukuthi wayebambe ngalendlela umshado ethi angulifuna ukhondolo izingane zami singathi masishadile ziya divorce ngenxa yokuthi umama wa divorce okay ngithi wow yabona leyo into leyo wayebathanda abantwana bakhe kakhulu wayebathanda kakhulu abantwana although their love toward her was kind of repelling because of marriage lokho kukodwa okwakwenza ukuthi kube ingxenye yokuthi ngithi yaza sidivorceni kancancane ngithi that as divorce because I want you to spend more time with your children labantwana bayigazi phela ngoba igazi lakho awukwazi ukusacrifice ngomuntu ongamazi sacrifice abantwana bakho. That's right. Although mina I have done it baba babe ngabalwanga nje kwi-equation ukuthi kahle in this marriage they will be with us babe ngabalwanga noma ngabe ngikhuluma kanjani kodwa babe nje ingane sifuna ezila kulomshado ezibalwayo ezami sho yena so ke but ungenankinga ke lokho then because I'm a father to this one bonding icreate nalengane then ngiyakhulisa lokho as my child ngisho ne-credit card yami yayiphathwa yikho uyele esitolo kuncane yoswipe ukuswipe imagine uswipe ama-jelly tots lezo masido okuncane ama-sweet uswipe nge-credit card uswipe into ka-6 wakuhlekisa umlungu wasesibawa sehlala esehlekezela hayi no siyamazi umntwana kabani lo wasikwaziwa so no but ke isimo sasinzima saqhubeka ngiqonda ukuthi amazi kukhona isikhathi sasesihle in that marriage then kodwa esibi hayi sasiba ngimsibi ngempela then ngathatha isinqumo sokuthi no what ayingeke ngoba angikwazi ngiyakaza the only things enzoyenza njengamanje ngichitha ngiyahamba ngaye Joburg fonela ke ngiyami guys ngiza ngapha ucela ngizamele umsebenzi around there as a manager ke hayi akuthatha isikhathi ukuthola umsebenzi especially ko Joburg fonela ke ngiyakho nje uthi guys bathe Prince no what khuleka ngafona ekseni ngo8 ngo4 ntambama ngo12 emini babese bathi hayi khuleka interview yakho ikusasa ekseni ngo8 ngathi khulekani ngikhuluma kozwayo so hamba ngathatha icamera nginayo ngangine camera ngithenga kwa game ngavela ngayo kwa next door ngayidayisa sizwa kwa next door wayithanda ukushoota she was a videographer and then ngathi ngicela thatha necamera anginika noma 500 i500 ngagibela lengayayo ngaye eGoli ngamtshena nasengisegoli ngaphakathi sengene kuseni ngabo 4 ngathi sengiseJoburg tsheni ngathi sengifile nje ngasebenza ke Joburg ngahlala khona isikhathi eside ke kade eGoli njengoba ngiyakhona ngiyoba ne-encounter nalendoda engangihlala ngiphupha ebusuku nalendoda engangihlala ngithi I wish ukuthi ngingathola i-energy ngihambe ngiyekhona mhlambe lo muntu ungala komhlaba yalingana nje lo mprofeti onamandla kanje ukwazi ukukhulekela abantu bawe phansi ukwazi ukulula isandla kuvele kuphuthe ukuyithumba umuntu ithumba lo muntu kukwenzakala kanjani hloboni umuntu lona then that prophet kade ngiyoba ne-encounter with that prophet and then usebenzisana nomprofeti ozoba spiritual father wami that was TP Joshua. Okay. Yo, this person, Aibo. So then that was about 2007 that time I figure Joburg. I got to say Brazil. Oh, ulo TP Joshua. Okay. Figure nje angizobona umngani wami. Prophet Philip Banda. Oh. Then from there ke kwaba nalo ileso sikhathi engabe sengithola le grooming la le grooming ke ngifast forward iyofika kwi grooming igrunywa just because sengengabuyela ekhaya mangibuyela ekhaya ngiyozama ukureconcile kulungisa izinto nonkosikazi
sithi no asilungiseni izinto zomshado. Then kwabhekana naleso simo sokuthi angikwazi ubuyela ekhaya, athi hayi akwazi ubuye ekhaya ngenxa yokuthi sekhona emzini. So ke abhekana naleso simo sokuthi emzini wami sekunendoda esikhona. Okay. So sekhona indoda ehlala emzini wakho manje sithi wena usekhula. Sekunesikhulu nje sesihlala emzini futhi asikaze sicabanga ukuthi ngaseke kwi-backroom noma kuphi, cha ngizosebenzisa wona umbhede wakho, ngizosebenzisa wona umbhede wakho nemuzi wakho wonke, ikamero lakho kuzoba ngelami. Kuthiwa yini lena, angivula ama-scriptures eBhayibhelini ukuthi kahle thini uNkulunkulu uma bekhuluma izimo ezinjengalezi. Ngathi kodwa is fine. Wazama ukureconcile lo mshado. Ngibula mangibuya ethi hayi awungekwazi ukubuya uze ekhaya. Ema ubuya ke soya ukukhumbula leli bandla besikhonza kulona iqala. Okay, yeah. Sase Clement. Uzoya khona kodwa beka uzohlala khona ufika khona mina. Okay, so mina I have to respect this man osemzini wami. Yeah, that was the hardest part in my life. Noma ngibuyile bengumuntu obekade enjani enalamandla enginawo ukuba indoda njengomZulu. Ukuthi hayi umfazi wami yabona nginaloko, but ngizofunda into entshe empilweni manje ukuthi somebody else can sleep with your wife, uphila nje engowakho futhi ungadivosile alale na. Yabona kwaba naleyo nto just new things engifundayo. Siyohlala lapha nje ngamanje, she's coming to eClermont, sifika noma wakhe kuzoreconcile. Makureconcile atholakala ukuthi hayi sekuyohlala phansi kakhulunya hayi nawushaya unyawo phansi. Mezoshaya unyawo phansi hayi bo. Okay. Uyabona kusakhulunywa nje futhi uyangena ucingo indoda yamdinga ekhaya. Kahle uyabona indoda isimdimanda futhi uyabona imdimanda umuntu wakhe, angithi umuntu wenkomo. Wena oshade naye, wena okhipha inkomo, wena olobolayo hayi. So ngakubuka konke lokho. And then ngahlala nenciko. Uyabona ukuhlala nabantu bebuka ukuthi hey. Yabona umfundisi uShabani wayikhangela ebuza ethi hey Thango, uwe ngempela lo. Yabona. Ethi yabona, I thank God ukuhlala nalabo bantu ukube they were not there ngangaya kuphi. It's a thing bengaya kuphi. I remember ukuthi sesihlulekile lapha kwaba uShabani saphinda saya sozama futhi sireconcile, sakhuluma nabo mama nobaba Dlamini. Okay. Ubaba ka mama abazali bakaSwazi Dlamini. Okay. Their family cousins akuhlotshene. So ke sibe spend isikhathi esiningi nabo ke sengenkosini. So ke nabo ke futhi bafika hayi zakuzanya ulungiswa, wabona ukuthi hayi into engazolunga. Then baba imake sengithathe isinqumo sokuthi nathi angibele Joburg khohlwa. Ilapho ke where engahlangana khona ke na engasengihlangana khona no Prophet Philip Banda, and then ngalesikhathi sathi Joshua yile lapha. Then ngagrunywa ke from there, and then angisakwazi ukubuyela emuva ngisalicama indaba yakho, kodwa I prophet wathi no, when he prophesied what you have a wife, and then but washo ukuthi nje ngathi mina yes kunjalo. Yeah, but you are a broken man. Ngathi mina yes, I'm a broken man. Broken. Ayibona lo ndoda ubona kanjani into enjalo ukuthi broken man, broken. Ngafunda lethu ukuthi when you are broken is when something that belongs to you has been taken away like in front of your eyes. Yeah, you get broken. And wow, okay. Yeah, ngathi yeah. Then wasithi ke I will reconcile. Umshadweni uzolungisa. Ngathi mina uzolungisa. Bathi basicene bathi no usiqonda ukuthi ngame mazwi. God will use. Ngathi oh wow, okay. Then from there wasithi this man wase this man is called by God. He used to call me a minister.
whatever, this man is called by God to be uNkulunkulu, so I will groom him. And then abuyele emuva futhi le lapha aqhama khona eKZN. Then uqala umsebenzi omkhulu from there. Then ngizogrownya. So then they clap hands. I didn't know ukuthi kuhamba kanjani. Babechaza abaningi, but wow, you have received the grace. But wow, it's a grace. Jabula kakhulu. Wow. Ngibona manje ngibona kwakuyiservice yasekuseni. Then mase kuyiservice yasemini yatambama. Ngo6 ngibona sesiyongena khona kwi-auditorium manje. Sengibona sengibanjelwa ne-diary yami nesikhwama sami. Hayibo, sengibekwa phambili ukuthi hayibo mina ade ngihlala emuva ama-ashe ngifuhlele emuva sengibekwa phambili kwasoba naloko ukuthi hayibo kwenzakalani kanti base bechaza ukuthi hayi when it comes to into ze-grace sekutholakala ubizo lwakho, then this is what happened. From there ngagronywa-ke. That man spent time and then grooming us and his farmer teachings and then all that. Then wabizwa wathi kulungile ngifone mfazi fonela wafika. Maybe that time wayishinda ekhaya weza wathi uyinkonzo uyishiya kwakho emsini wami. Yo Wathi uya enkonzweni kuyi-all night prayer. Wayiphuma kanjalo mabe yaphuma ngoba isonqa nje somshaya. Sazi. So then kwafika lesikhathi leso sokuthi mayifike mevakashile ngapha-ke, then yasolve inkinga ngayo yalunga ngalo sikhathi. Then yalunga from there. Hayi isilungile-ke, then sibhekene nesimo sokuthi-ke angakaze ukwazi ukubuyela ekhaya, busy ngakhulunywa phela la. Hayi waqhubeka umsebenzi. Ngakhonzwa laphaya, khonzwa Monday, Tuesdays, ama-appointments, and then Wednesday, ma-service, Friday, Saturday, service antambama, Sunday, ma-service ekuseni, mina kwakhonzwa ngempela lapha. Ngafunda izinto eziningi from that man. Yeah, ngafunda izinto eziningi from that man. And uma ngibuya, ngabuya-ke sengiza sekushaya isikhathi sokuthi ngiye kwami. Then he gave me impartation. And then I remember he gave me impartation yokuthi singabuya. Then before ngibuye ubufele busahlala kumzini wami njalo. Noma izinto seyilungile kodwa yena usahlala. Okay. The question is why ngahambi? Ngiyabuza nama ngibuza. But the thing is I've been crushed. Yokhumbula this man is broken. Kanti kukhona into eshawayo inside. Yabona ukubona uma angry. Ube angry in such a way where kuba khona into ekubamba emphinjeni, umphimbo wakho la bambeke umphimbo ungakwazi ngathi ukwazi ukuphefumula. Yeah. Leyo into yayifika izihlandla eziningi apha nje zaphela. Miphela kwakhandeka this kind of humbleness and then self control in me. Ngathi kahle uNkulunkulu uma kuthi uyacrasha kahle kwenzekala lento. Uyabona that time wakuthi noma ngabe kwenzekala ini, even if the guy can just phone ehleli nami khona sikhona eJoburg, anginankinga nje ngithi amphendule ngibe ngifocus engifunda lapha emanontini wami nje ngabe naleyo nkinga nginganankinga. So kwakuthi senkunalokho. Then why is he when is he going, when is he leaving? Hayi ngeke ngikwazi ukuhamba, ngifuna ukumhetha. Usho unkosikazi angifuna ukumhetha. Yane uzohanjiswa uNkulunkulu. Angithi ngiyakhuleka. I remember with that guy wahanjiswa uNkulunkulu ngempela. I remember ama fastings engase ngiwenza for umshado. Yo fasting where you can fast ngendlela ukuthi you can be able to hear the word of the voice of God audibly. Ngalosikhathi ngangasenayo indawo ukuhlala, ngase nguye umsebenzi ngawuyeka. The moment ngimukela grooming nje ngawuyeka umsebenzi. And then ngase ngihlala emzini ngaSwazi Dlamini lapha le Orange Grove. Ngiwalka from Orange Grove ngiya a small street
ebandleni konzweni uma all night prayer ngiyawalk anginayo imali gibela phela ngiyawalk kodwa phela distance lapho we're talking kilometers and then uyabona God was doing izinto engajwayelekanga ngalo sikhathi ngapho Nkosi uthi fast ngapho Nkosikazi ujatshulisa ukuthi what's happening to my man, to my husband. Where is this man? Iblendo deni nolaga yabona la. Then okay ngizofasta kulungile. Then I fasted there. Then in that time I remember fasting engamtshela ngathi ngiyafasta ngapha dawe be praying that side. Yeah. Be praying that side. Because angifuni imkhuleko ngikhulekayo for that side kube nema contamination like anythings. Okay, ngiqonda ngamemazwa ngazi noma understand ngiqonda ukuthini. Njengoba ngikhuleka ngapha nawe don't enjoy yourself on that side at least. Izithibe. Yeah, de. Uyabona ngangena kuleyo fasting. Uyabona ngangena kwi fasting la engangena khona ngathatha 7 days 7-day dry fasting, and that dry fasting was extended to 21 days. Dry fasting. I remember ngangasakwazi ukuvuka empedeni when ngiphiswa ukuchama ngangicina ngithe ngiphiswa ukuchama, then kodwa ngizobona sengilele empedeni ukuthi nganje sobani bani ade ngiqule ngibeka empedeni. That when I understood and I felt the power of God when he's using his angels around you. Then that time was, God. And that time, ngathi mangiphuma lapho, ngiya endlini kuloma ngihlala kwi-outside building lapha emzini Aswazi. Ngiya kwi-outside building ngihlala nobaba wakhe noma wakhe basihlala khona kulo muzi. Oswazi base KZN. Ngathi mangabe ngingena endlini, and then mawakhona waqhuma ngeilimi, and then maqhuma ngeilimi wakhona, and then I remember ukuthi, and then he came to me, she said, Prophet, can I go and sleep into your bed? Nje wena usasengapha ngiyolala nje lapho kuleli gumbi kade ulele kulona. Usho ukuthini ma? Wathi ngafunda lapho ukuthi this woman, she understands the power of an anointing, and she understands amandla kaNkulunkulu. She understands whenever you carry that things. That time when ngithi mina awuma ngeke phela ulala wathi wahleka umyeni wakhe. Wathi hey uthandi uma umnkosi wakhe uthandi umama wakhe uthandi. Wathi uthandi afanele bafuna uthanda ama anointing nje sonke isikhathi. So nje kwakho like we joke. Then ngadla from there most akudleki phela ufanele uthathe. Yeah, but that time wathi wayihlala lokho yeshithi inkoda thango ke ngiyohlala nje noma ngihlale nje eminyango ke wasendlini yakho ngihlale just ukuthi ngifunde iBhayibheli ngihlele ngabuka ukuthi understand that ngathi mangabe sengifone ekhaya ngithi okay sengiphumile kwi fasting and then how umndeni unjani ngiyazwa kuthiwa wathi hayi uhambile lo kade ejijelwa ngamajezi ingane zimxosha nezimpahla zakhe ezinye izisele. Bekwenze njani na? Hayi kwele nje dukuduku wavela wajola nosizwa kwamakhelwane. Jola nomakhelwane. Then kwenza kanjalo. Then that's how God chased the men away through prayer. Then I believed from there ukuthi uNkulunkulu unamandla. Then ngasithi kulungile, it's time for me to come back. Then when Prophet Bill Banda gave me when told me as your assignment is over, now leave. And then mangihamba the time engihamba ngayo, and then he gave me impartation as well. He gave me impartation. Wow, then it was powerful. Then unkosikazi wakho besihlala isikhathi singakanani nalo baba? Kwaba a period of 2 years. 2 years. 2 or 1.5 year or 2 years hlala naye nje endlini. Bathini ekhaya kubo? They didn't say anything. I remember ukuthi unesikhathi where engathi wake waye emndenini okuba eyosho ethi khona umuntu osefuna ukungithatha.
because wake waya futhi nakubafundisi ethi hayi uzocela ukuthi babe ingxenye ngabe sekhona umuntu ofuna ukumshada athi hayibo umuntu oshadile ashade futhi kwakwenzeka lapho lo then bathi kwakwanele kwakubuka njengeichilo ke abangale bathi ke umndeni wakhe they didn't, and even her brother as well, and then banqaba wathi hayi ngeke ukaze kuyenza ke lento sasashadile ukaze kwenza nje so ke they refused ukuthi so kwaba i-relationship kwaba udlelwane bakhe and then nale nceke kulena mind this le nceke ibuye bahambe boshumayela umama usibanibani mamthango sefika ngale abe umama usibanibani futhi ngapho umamthango it was like a disaster, but I don't know. Healing is something else when you get healed on things, because you felt like you find ukuthi muyikhuluma into kuthuke wena kunokuthi kuthuke mina. So kwaba yileyo into kumina yokuthi okwenzekile, because yani angeke ukukhuluma okuningi. I don't want to talk izinto eziningi ezokwenza ukuthi mhlawumbe bese bethu abantu hawu yini abantu bese okuningi oyayo ukwenze ungakunakile wena. Abantu abaningi bese bethi no isiyoyoyo somuntu yayibona leyo nto. So angifuni ukuze ngikhuluma izinto njengalezo ezogcina sengathi bethu abantu kahle kahle wasekuwumuntu lo noma wini. No, mina ngakuthatha, it was like kumina mostly kwaba ukudabuka kakhulu on her case ukuthi how God can groom me using umshado wami like that. Was he grooming noma wakwenzakalani? Ngangithi mhlambe kube nalokho, kodwa uma usubona the way she was so like arrogant ngayo lento usiyabuka ukuthi it was not God. uNkulunkulu isimo esasenzekile ngalosikhathi, then uNkulunkulu wasebenzisa ekutheni makwenze kanje lona wenza lento ngapha ake ngigroom isisebenzi sami ngapha mina ngalesi simo. Ukwabonakala kwezinye izinto uphumela ubala nalapha ku TikTok ukhuluma ngazo njalo mhlawumbe bikhona enye indlela naye bekwazi ukuthi aziphendulele ngayo. Ayo besingasekho kuloko okuvela manje ku TikTok, besingasekho indlela yokuthi bese kungalukhuze bese engaziphendulela ngakho. Okay. Ngoba kube nesimo lapha afike khona ukuthi makagadle khona. Sibe ngabantu umshado wethu disqualifywe ngama psychologist 2014. What disqualifywe ngama psychologist athi lo mshado athi kuthina amazwi abawashoyo bathi either you guys are staying in this ship nicwile nawo, noma lo mkhumbi lo uyaphesha, kodwa ufa ngesizulu kuyokuthiwa ipain, like a window pane ukubona. Wathola ama-glass asenalo lufa lolu, ama-glass alomkhumbi lo obizwa umshado wenu, ufa lwakhona luyaqhubeka liyaqhekeka, awusakwazi ukuphesha. So njengamanje le mshado wenu and is irreparable. So you guys manithi niyahlala kuona shuthi niyangena lo mkhumbi wenu nizocwila nawo. Uma nicwila nawo lo mkhumbi wenu, then kusho ukuthi ngamamazi nizo divorce, senizondana, seninyanyana, nolo uyobe sezonda umunye seke seshaya. Mina ke angiyena umuntu othanda ukuzonda, I hate ukuzonda lokho ngempela. Ukuzonda ngikufuni, ngimbaya ngazi abantu abaningi into ethiwa smile, into engithandayo ukuhleka nje futhi labo kuhleka khona ngisho ngabona namanje kuma status wami ngihlala ngiveza into ehlekisayo, ngingena ku Facebook ku TikTok ngicina into ehlekisayo ngifaka ngiposters zona bethi umfundisi into yahlala nomuntu yini, because ngithanda nje ukuhleka. I just laugh because I have learned ukuthi laughing is healing iyodwa. So ngabuka lento ukuthi this is buka njalo ngithi ngabuya sengiqala umsebenzi. Ngiqala umsebenzi kwenzeka imangaliso. Uqala umsebenzi ngo2011 nakhona futhi ngiqale nama ups and downs nama challenges, but ngithanda ukuthi mina uma sikhuluma into kodwa kuvele ukuthi upho kuhle kuleyo into. Bekukhona ukuhle because ibandla engaliqalayo libizwa ngokuthiwa i-family restoration. Ngiliqala naye yimi uyena
nogele yakhumbula nodakazi naye she's a singer she was singing that time and then ngiyathanda ke ngumuntu othanda ukuplay noma ngithi ngumuntu odlala upiano Okay. Ileyo nto ngayicela uNkulunkulu ngathi God if you are calling me ngicela ungangishi lezi zinto singing i-microphone ihlale kanje kumina ngibuke then angije ngicela uvele ungenze ngibe uBenjamin Dube Nkosi ngiyacela ngingene upianweni lami ngingene kwi-microphone yami bese ngisuka emva kwalokho ngishiya upiano bese ngiyoma lapha e-pulpit ngiminister banginike uNkulunkulu hayi basangicishe umsebenzi kaNkulunkulu wawuhamba ngendlela exhakayo ibandla lalikhula ama deliverance ayenzeka akwakwenzeka into engajwayelekanga ke ama deliverances uNkulunkulu anointing uyisebenzisa ngendlela into my life. I remember one of the lady okwakune wakwenza deliverance kuyena elele phansi lo sisi lo engakashadi ngesikhathi wayelele phansi lapha na idemoni likhuluma lithi yebo cha deliverance ngempela fanele bayibelieve abantu abaningi serious ingamandla deliverance ilele phansi intombazana lathi demoni lezo ikhonkwane ngeke ngizimbe mina hamba imbela wena ngathi mina okay usho njalo ngizohamba ngozimba then from there ngenkathi yena elele phansi kanjalo then lathi demoni seyifikile lezi ikhonkwane zakho lezi ikhonkwane uyifuka kathi ziyombiwa kusho idemoni lele phansi ngathi ngamvuza ngathi vuka in the name of Jesus ngavuka mevuka abafana ababesebenza nami as ama ushers bathuka kwa videoizwa leyo into zonke lezo zikhonkwane zasizilaphadelele khona lokusisi and they were shocked and I thank God with every miracles danga ngempefom mangiyemzini womuntu then mangiyemzini womuntu ngiyokwenza cleansing wemzini womuntu nangamshiya kakhulukazi imizi yamandiye ngisebenza kakhulu kuyona go Peter Maritzburg bengamshiyi bengihamba naye then angazi uNkulunkulu mangihamba ngedwa ethi uNkulunkulu no don't leave her behind ngimsambe sendaweni ethile and kanti uNkulunkulu wenzela ukuthi makabe ufakazi ukuthi this man I saw it wenzeka bekuphuma izinto phambi kwakhe ebuka athuke naye so ke then angazi sayiphuma kanjani izinto but engikwazi ukuthi nje when I pray eyadini lakho then uNkulunkulu wenza umangaliso mewenza ngale ndlela wenza ngayo I don't know ukuthi wenza kanjani but when at the end of the time you see ukuthi wenzakala yini then bayafakaza abantu umshado wena ugcina uphelele nini ke completely ngiyazi ukuthi ububuza ukuthi yena beke retaliate yes ubuphelile kahle okay bengisachaza ngalezo khathi zabo 2011 uqala uqhubeka ufika lapha yana ngo2014 mase yang psychologist then ngalo sikhathi uma ngibuya ama psychologist esinika u5 minutes ethi no what siyanika na 5 minutes with sitholile ukuthi kahle you've been manipulated kusho kumina manipulated kulomshado and then zonke izinto bubanjwe ngazo lomshado akuzona angazi ukuchaza izinto eziningi ke because most of them for confidentiality yezinto ezenzeka izimpilo yomuntu akwazi ukusho nakho okwenzeka okwanakho nalokho okwatholakala ama psychologist but athi mabethola athi oh no what this man and then ngathi mabe esinika 5 minutes ethi cabangani ke manje ukuthi lo mshado wenu uyacwila noma wenza njani saninika kodwa sinayo futhi ikhadi lommeli esonifonela enomfonela and simxhumanise nayo umshado wenu divorce 2014 law then that time bephuma 5 minutes besinika 5 minutes then oh God she begged you know what shintsha kuswela manje ngeke ngiphinde and I believed her yathanda uxolela believed her and then athi it's fine but maybe buye ama psychologist ngathi siyaqhubeka nawo mshado hawu ngempela ngathi yebo hawu athi kulungile and 20 safika amahlala ekhaya then wow ngabona hawu nami sengumnumzane hayibo sengikwazi ungenzela ukudla hayibo ngathuka ngojabula ngayeza leyo ngoba nalokho ukuthi wow umnumzane
It took only 1 week. Yo. 1 week back to square one. Basha. Then manje ke sekuwest ngale ndlela yokuthi lapha kudilwa nomshado ophelile ongasekho. Kudilwa nomshado ongasekho kudilwa ne situations where omunye esaba ukuthi okay uzongishiya lo muntu. Then angeke ngithotsharishe ngendlela engahle ngithotsharishe ngayo. Hayi kwabheda ngale ndlela ukuthi aqala ngathi uyoshout 2015 ngathi mina no I'm coming out. I'm coming out. Mangabe ethi yawu anendaba noma ngadivorce ngahamba ngayo CR ngafika ngathi masengiqede ngathi okay usheriff ke uzofika ke bafona abathi usheriff uzofika kuwena ezokunika incwadi. Hayi udivorce ngempela ngathi hayi yes sengicedile sengenzile. Wathi ngeke ngiyasayina amaphepha. Hayi ngempela futhi akaze sayina amaphepha. Then kulungile futhi ngaqhubeka ngahlala naye. Then ndaqhubeka. And most izinto ezenzeka lebandleni zenzeka in front of the church. They see everything happens. Bamazalane they ending up dabukela mina. Bayabona. And then mind this, ugel uLungi lo ngamkhulisayo. Sebuyile ngapha, sebuyele uhlala newele sebuyile seza ngapha. Ufuna ukuhlala nobaba manje. Then no ayandi uyasuka ngale manje. Wena kwahlabisa usiyaqeda isikole usiyabuza ngapha naye uzoduza baba. Then nasi simo njengamanje ukuthi ngapha ngibhena lesimo ngibhena. Kwaba nzima. Umshado uyabona uphelile. Nengane zakho efuna ukuza la, nengane zakho azimukelekile. And zangamukeleka ngempela futhi. And then ugeli ngiyakhumbula wena khala yanami ngashayeka. Ulunga ifika buyele emuva. Ugeli lo wakhe. I remember khala. Athi ukhalelani? Sambuza ukhalelani. Ukhalela ukuthi manje sekubuyo ayanda and then manje attention ya yonke isizwe ayanda. Nkosi yami. Ingane mina esikhwele kwenzekala kanjena yabo ngifunda ezinye izinto. Hawo manje sezipay attention. Ngathi mina uayanda ubuyela ekhaya, ubuyela ehlabisa, uayanda umfana kagogo Nkosi yami ubuyela ehlabisa. Kwaduduzeka ngalosikhathi. Wayesefunda lapha ya esikoleni sakhona eHammersdale. Then those time zinzima lapha. 2014 umshado ophelile. And then kodwa savuzama sabuqinisa hayi lutho. Ngiyabheda. 2015 seqala ukushaya ke manje ebandleni. Usiyashaya ke manje abazalwane. Besifazane ukuthi bajola nami. One lady esebenza officeini ayishaya kabuhlungu le ngane. Bekade umama lo ebebosi. That time wahamba ngangabe nalo ntombazana ngihamba ngemoto engihamba ngayo IQ imoto yami. Fanele ngihamba ngiyolanda izinkwa for ngiyafida lapha abantu mina. Njengoba ngihamba ngiyolanda izinkwa imoto IQ so ke lo muntu lona fanele ngihambe nomuntu ozokwazi ukuthi asala kade imoto kade ingene ngaphakathi. Mangifika ngalena ngithi ngiyafika mase ngibuya ngapha hayi kade yojola. Kade ejola naye. Omunye futhi okuseyilo. Hayi uyena lo officeini. Two ujola naye. Okay, hayibo. Jola naye. Then so kwaba leso simo then kangangokuthi abazalwane kwaduma ebandleni. Makudume ebandleni laqala ke ibandla lawo hloka ke from there. Muzamfundisa nti nawe uyabhekana nezimo njengalezi. Kunjena ngale. Kahle. Yabona ngoba nalokho ukuthi kahle. Nenceka ndithi iyabhekana nenkinga njengalezi. Kwaba nalokho ukuthi umama umfundisi kanti unje kuba naleyo nto sengizama ukuphica zonke lezo zinto zangaphiceka. Kwafika isikhathi la ukuthi 2016 ngathatha isinqumo ngayifaka la futhi enye divorce yangenzeka. Then ngathatha isinqumo ngathi no what ayike sekuphelile ngami. Ngiyakhula angazi ukuthi leli jele ngilona ngizobukhululeka mhla sengaki kulona. Okay, ngizokwenza into engajwayelekanga. So la manje I'm going to have to get another wife, another somebody.
engizothi mhla ngikhululwa kuleli jele at least angeke ngikhulule sengigugile mangikhulule sengigugile at least noma kunomndeni eceleni because njengamanje ngiyabona la these people bagwilekile and then njoba ngila mina ngiyabona ukuthi mhla ngiphuma kulo mshado noma mahle kuthi uyadlula lo muntu wesifazane emhlabeni and then kodinga ukuthi uplastic omnyama ngusebenzise ukulasha impahla zami ngiphuma ngihamba because le nto bivezwa kimi ukuthi kahle you are nothing yeah wena awulutho la because awuphutile awubeki lutho etafuleni imizi khona lana mningi futhi imizi mfabo usoma business and then ye tycoon I usoma business ngikhuluma nge-tycoon so ayikho into engenzeki lo muzi imoto zakhona ithengwa cash mina imoto engisuka ngihamba ngayo engisuka ngitabalasile ngasebenza kanzima mhlambe ngahlanganisela u20,000 noma 25,000 ngiyikuthenge lokho sikoro kona ngihambe ngakho so ke umuntu obengabelieve ekuthenini angimsustain lo muntu esilisa kwaqhubeka ngaleso sikhathi kwafika isikhathi lapha engithatha isikhathi ukuthi okay uma ngahle kuthiwe ngithatha umuntu wesifazane ngizobhekana nenkinga ukuthi uzothiwa lo muntu amthathayo usho lo muntu lo uhambela la ngempela lo muntu wesilisa because ngumuntu obelivela kakhulu kuma repentance ubelivela kakhulu ekuthenini noma ngabe uyayifisa into ngifunda kule ama gospels Matthew Luke Mark ne John ngifunda kakhulu uJesu mekhuluma ethi uma ufisile nje usuyinto sokusuyenzile yabona lokho okungishaya so ngangibelivela ekuthenini ama teachings wami alele ekuthenini nje into engiyenzayo mayihambe ne conscience yomuntu umuntu unembeza ukuthini ukuthi moyingcile mase educate vele no conscience yakho iclear so kwafika leso sikhathi sokuthi not angeke ongenani mangibheke ngobende umuntu oyedwa nga approach intombazana ngathi wesisi nalo udaba kunento nje kanje now I'm starting my own family because njengamanje singahlazeka lana abaningi sebeyabona hawu kahle ingane lembe sithi ingane kababa kahle kwengane kababa kwase kunalezi zinto ezenzeka eziningi ezenzeka wathi lo sisi hayi uncane wathi ngathi mina wathi uzonza njani manje ngomama ngithi una unkosikazi unazo ingane ngathi mina yeah qinisile but anginayo family I don't have a family yeah I had a family yabona ngafunda ukunderstand ukuthi kahle life sometimes can be a movie but ungakhanda umshado ube movie and then uma ukhanda umshado ungawenzi ube nalezi zinto ezama ngama fake as found myself ukuthi I've been lying all along lying to people vese qhamuka kubani ngathi kodwa Nkosi no uthe wena Nkosi encwadi ngaMalaki 2 Malaki 2 verse 15 uthe ipurpose yokushada usuka ukuthi ipurpose yomshado nje ukuthi kwakhiwe hayi kwakhiwe ukuthi kukhuliswe izingane and offspring ezosaba uNkulunkulu akunendaba ukuthi ama step children noma yini so God ngangiconsola ngalokho ukuthi akunankinga akuyona imovie engidlalayo kodwa kube kuyimovie ngempela because at the end of the time uma sikhulile labantwana bazohamba phela beko baba bahambe beyemzini yabo then ngisale ngedwa mina so kwakunaleyo into kumina ngathi no these are not my family ayiwathuka naye ngathi nje ubona isimo sinje kwenzeka lento nje kanje abantu abaningi bebebona ingane yami lena enye ulungi bebezondwa ngendlela exakayo ezondwe phambi kwabazalwane so abazalwane abaningi besebenzama ukuyiprotect ingane yami most of the time kukhulunywa izinto eziningi behind my back ngibona abazalwane bemisicongolole kanti bazama ukuprotect ingane yami from her and then ukuthi this woman is torturing this child babona lapho ukuthi no akuyona ingane yakhe le ingane yayo so kahle lo mndeni uhlukene phakathi so ngahlaze kanjalo emva kwalokho kanti yabona I'm getting exposed yonke into bengizama ukuyifihla ayavuleka ngathi nwathi okay wachitheka kanjalo umshado ngahamba ngayo kwifamily yami ngayo Jenny family ngathi umndeni I'm going to take another person and then ngizoqala umndeni wami manje but umndeni it's about time athi lungile sobona ngakho kodwa because when uhlala uyahamba uyabuya then kodwa angeke ngikwazi ukuphuma ngoba akangivumeli umuntu divorce. I remember that time wathi 2018 abe ngithola ifirstborn nalo and ngithola ifirstborn nalo and then umshado usekhona ka divorce 2019
2020 ngeni COVID, yes, COVID, 2021, then getting another child. From there uma ngibuka njengamanje ukuthi angimfihleli ngoba ini, ngimfihlela ngoba kunale respect enginayo yakhe yokuthi nakuthi ngiyamazi futhi how weak she can be. Engenza izinto ezi-irrational, izinto angazenza destructive kulowo muntu onjalo. So ngabhekana nalesikhathi sokuthi ke ngihlale nemfihlo nabazalwane futhi bengazi. I remember umuntu engamtshelayo omunye ugeli owasewadlula emhlabeni. She was a social worker by qualifications, and then kuma counselings amaningi wayesebuya handlisha nama counselings. Uma ngihandlisha amanye yena handlisha lana aphathele nama psychological, mina manghandlisha lana akamoya. So ngimbuza ngithi awusho umucabanga is a church ready to know, or a church ready, or what? No, ibandla ngeke liberate about this. Kodwa makwazi ibandla lakho liyakuthanda, and then okunye futhi yayibona liyasazi isimo ophila ngaphansi kwaso. And kodwa makwazi ukuthi abanye bakho babo bekho ready. You cannot just reveal it to the church at the moment. Okay, ngahlala nemfihlo. From there we're talking about 2021, where ibhana isimo lapha engase ngilokhuza khona isimo la engangihamba khona ngidikila ngishiya ngayiMaritzburg ekhumbula isikhathi se-COVID kwavaleka yonke into. Mina ngiphila ngokuthi ngiphila ngomnikelo ibandla. Okay, ibandla nginikelela ibandla futhi langinika nje umnikelo khulu. So umuntu ophila ngalokho lo mnikelo lo ngisebenzisa kuthenini ngifaka upetrol emotweni, ngimele ngihambe ngiye kolanda ukudla ngifida abantu. Ufida abantu kwenziwa yonke lento, and then so ke ngalomnikelo lababazalwane. So kusenza kakhulu lezi zinto njengalezo. Nami ngithenga amakheke ngiyawathenga. So ke ngoba lezo simo ke sabhekana naso ke mase kudlule iCovid awusekho emabandla sevalekile. Qavaleka amabandla ngesikhathi. Nakumina kwavalekeka. Okay, njengoba kufika lesikhathi lesi njengalesi manje kuzokwenzalani. Then 2021 zanginetha la emshadweni. Ngathatha isinqumo sokuthi ngathi eMaritzburg. I remember ngathola indlu one room ngaqasha ngangena kwaBolt Uber. Ngashaya Uber wami ngapha ngishumayela kulokhuzana. Ngishumayela since ngibekade ngishumayela kuma groups WhatsApp group nako Facebook. Then amabandla sasahlangana phela amabandla. So ngoba nalokho ukuthi not masiqeda ukushaya Uber ngiyashumayela ngapha. Ungangenza imali lapho, ungangenza kakhulu imali lapho, ungabona wow kumlando ukwenza kusenza imali yakho. Then those guys leso I remember futhi akhona futhi asengihambile sengishilo wathi amazwi awashoyo ngisanda kuhamba wathi thatha nengane yakho engifana noma ihlala enjanga, wathi muhamba hamba nengane yakho, hamba nakho konke kwakho, thatha ngizomfana muhamba. Wasizwa ngeyingane esebandleni thola umsebenzi escort, wasebenza mfana wami. Then mase ngicela ushaya Uber then ngapha wabuya wathi abantu bayamhleka bathi uyefana nengane zabo engashadile. Ngicela ngibuye futhi nangapha ingane zakhe zimthatha isinomo kanjani, zimhloniphe sithi ngahamba. Okay, then ngabuya from there. Ngabuya most of the things ezibezenzeka uhamba ngibuya ngiyazi ukuthi abanye bengabuza umbuzo okay njengoba uhamba ubuya what was happening mangihamba ngibuya akusikhona ukuthi maybe mangibuya ngizobuya sibe involve yini ngayo yonke inkonzo what ngibuya nje ngoba ngizoba ubaba on this because kwasekuthenga nomunye umuzi osuthe economies also thengiwe something around about 2 million what abanye indawo zabelungu basehlala kuona eyibona ngashiya khona konke. Then I remember that time ukuthi uma
sengibuyile futhi then kwaba yikho lokho futhi akuthi ngisakwazi unyakaza then umshado uphelile then 2022 washona ndodakazi angibalanga ukushonelwa kwakhe shona mama wakhe washona 2016 then washona dadewabo ngo2019 no 2018 washona ubaba wakhe ngo2019 so umuntu bekade shonelwa shona nje ubuthapha lokho eshonile melandelana abantu basekhaya nakuthi 2021 uzoshona 2022 uzoshona ndodakazi firstborn yakhe it was devastating ngendlela ashona buhlungu ngayo then ibisi run ama business nomfowabo le eJoburg kuyo yonke lemshado idlala irole enkulu because njengomfundisi chairperson kuma ministers fraternal so ke abafundisi bayeza bazoseka omunye umfundisi so bebeza kakhulu forum yase Hammarsdale i-Outer West Ministers Forum not fraternal forum ayidlalile indima enkulu abafundisi executive ibiza izongiseka kakhulu imingcwabeni yonke biyadenzeka kuleya misi so ukuthi makwenzeka nje okuningi bathi ukuthi sisoseka umfundisi so mfundisi ukulokuzana nje ngiyazi ukuthi lento singangayiqeda yonke manje ngizothanda ukuthi ke si organize part 2 sesibuka silanda from la esigcina khona siphinde futhi sesibuka nemanje lakho ke nemanje lakho ya ukuthi mhlawumbe ubudlelwano sokubona manje if ukhona bona yes izinto ezikanjalo but nje mhlawumbe due to isikhathi sethu mhlawumbe ngiyathanda ukuthi mhlawumbe sibambela just for today and then we'll organize part 2 then njengoba ngisho ukuthi sibuke la ugcina khona then siqhubeke size sifike kwimanje lakho yes but nje no organize mhlawumbe your last words nanoqinisa nje nombukelo osibukela lapha ekhaya and that man mhlawumbe naye who's experiencing okanye you experience the very same thing mhlawumbe mhlawumbe amazwi akho nje on that part ukuthi it's hard, it's not easy. We as pastors sinalokho ukuthi we can't expose into zethu. We as pastors sinalokho ukuthi we have to keep on like protecting that is title lethu kakhulu. Kuyakhamba title kakhulu sizikhohlwe thina. And then ubusuhluleka ukuthatha ama decisions akho as wena njengane kwasibanibani. Thiwa njengamanje ngokwadlamini mina njengoba ngokwathanga thatha ama decisions ami njengomuntu okwathanga. Awusibusa kwazi ukwenza lawo manje ngenxa ye title. So i title iyayiphenduka ibe ijele sometimes. La lesi story sami siveza escape from the title. Escape angazi ngathi escaping from the title noma protecting the title kodwa uthatha isinqumo esi-drastic and then ozothi musuthathile bese uthi but I'm happy at the end of the time. Yeah. Lokho because kulo part 2 okuzokhulunywa ngayo isimo where esinzima engangidlula kusona esizima where I don't wish any pastor can pass through that. Kodwa isimo where uzithole sekuthi awubulaleki sekufanele uthi drink the wine to sleep because usuwadlela amaphilisi okulala awasasebenzi. So now usuzithola sewucwile sewuthi no at least ake ngivele ngiphuze something drink something to sleep. So isimo ezima leso sizithola sikusona singabefundisi. Imishado yethu sisuke sayithatha kakhulu sayifaka kuma title wethu. Sayenza imishado yaba ingxenye yokuphila kwethu as abafundisi ngalendlela ukuthi a woman ubese unkosikazi ubese kusebenzisa kakhulu lokho ekuthenini ngizombamba ngakho ngiyazi ngeke akwenza ukuthi ngoba umfundisi noma ngabe kwenzakala ini kodwa ngeke azakwenza ukuthi ngoba singazi umfundisi. So leyo nto ikwenza wena ube isigqila sento ongayazi. Angidabo. So ileso simo leso ngoba engakusho ngathi
yes zazikhona izinto zizinhle ezazenzeka uthando engangibone nalo for abantwana bakhe kwakuhle lokho ngangibona and then dedicated but kwakunzima the way ababelu reciprocate ngalo uthanda abantwana bonke these children they don't show uthando kubani kuma wabo. Mind this ukuthi ugeli lo wayengane yami akaseni ingane yami usengene umdibi nabafowabo yokutheni this one is no longer now our mother's husband, is no longer a father baba. So yizo zime njengalezo baba, but engakusho nje kwabaningi abalalelo ukuthi uyazi angazi ngama-advise kanjani umuntu kodwa engakusho ukuthi indlela angifuni encourage ukuthi phuma ngendlela engaphuma ngayo mina. Kungenzeka kukhona abanye abaphumayo uthola ukuthi bavumelane behlale phansi bethi not asibiyeke lento yayi siyasidivorce divorce and then bese kuba khona othi uyatabalasa omunye uyaphuma omunye akuphumi omunye uyazama ukuphuma omunye akuphumeki. So lapho that's the hardest decision that you have to take. Sometimes you're going to compromise your positions as a pastor, sometimes you're going to compromise izinto eziningi as umholi webandla then nomholi wabafundisi, kodwa at the end of the time i-decision usukuthatha isuka i-based ekuthenini kahle wena are you happy yini uma usuyithathile le decisions. Because another thing is bobuka on that part uma ngithi mina yes ngathi komunye umfundisi yes I understand you can pray for me only if ever wakwadlula lesi simo njengalesi. Mina ngadlula nalesa simo kodwa ngangazi ukuthi njoba ngiqhubeka yonke leminyaka ngiyahila systematically noma ngithi slowly but slowly ngiyahila. So uma sengihilile kwabe mali ngibona contribute kahle sengiphumile angisekho kulomshado ngiphakathi kuona. Mfundisi siyabonga kakhulu. Mhlawumbe nabantu abathanda ukuxhumana nawe bakuthola kanjani? Inamba engitholakala kuyona 061 596 1386 lo namba ikhona futhi ku WhatsApp 081 375 4220 ngiyatholakala kulo namba na TikTok ke khona ke as AZV Tango bese ngiba khona futhi na ku Facebook page ngikhona futhi lapho kodwa ngokukhonzisa njengamanje ngiyacabanga ukuthi ke ngikhonzisa kwamcuyi yaMasteli emva kwase Shoprite sikhonzisa lapho kunesikole sabantu abakhubazekile silapho seduze kwasekhosini sikhonzisela lapho. So ke abaningi uma befuna ukusivakashela then sikhonzisela lapho and then umsebenzi urana ngabafundisi uNkulunkulu angipha bona then so engabagcobayo. Okay, yeah. Thank you so much man. Sibonga kakhulu man of God. Thank you so much baba. Thank you so much. Bazalwane sibonga kakhulu, bazalwane sibonga kakhulu. 31 October silapha eSoweto eDlamini multipurpose. Don't forget we are starting from 10 ekseni siyoqeda ntambama. Siyabonga kakhulu besila eThekwini this Durban edition. Sibonga kakhulu besihlele kanye na umfundisi uThango esibalisela kodaba lakhe but sizoqhubeka no part 2 as isikhathi siqhubeka. Upart 2 nizobona maduze. uNkulunkulu makanibusise. Amen. Yo mfundisi. Hayi. Hayi